esethuze nenhliziyo. Yes. Uzoshoka office ukusho ngesikhathi umfaka nendandatho ngale ndandatho ususho uthini ngale ndandatho. Ngicela ukuthi o-cameraman babi noma ushutha inzipho yilabhebhu uzindle yazi benza ngey'ndaba. Cameraman sondela uzoshutha inzipho yilabhebhu ungayibona zinhle kanjani. Okay, uthi ngale ndandatho ususho uthi umfakele nani ngiyakuthanda uzothanda olungapheliyo noma ke kuna-eda. ngale ndandatho isivumelwano sokuthi mina nawe asophinde sihlukane kwabaphilayo nakwabafileyo. Siyoba ndawonye, siyoguga sibe amathonga amahle kubazukulu bethu. Ngeke size sihlukane. Ichitho zintando izesheli ayingeke zize isehlukanisa. Leli ngilena ngithi njengoba ngiyifaka nje izesheli azime usungwala ekhaya full time isivumelwano sokuthi mina ngiyakuthanda namhlanje mazumo kwakhe mfana uzumo faka ke nyami uyayikhipha mangithanda sizofaka omunye ngizowashintsha sefake yakho faka omunye nganginawe ngifake yakho inhle phela rentweni During the weekend yena usethe ukuthi ngale ndandatho angikuvaleli. Kodwa wayikhiphe ukupheli. Seyami ukukhiphile kuwe. labheka Mina manginawe ngifisa ukubona le ndandazo. Uma ngibona enye shuthi nami ngoba ngiphumelele ngalelo suku. Awabheka phela. Ubheka phela into yenza ngikhohle.